Awulalela nempela ubukamfana wafika kanje awulalela nempela uphuthu simhla kumuzi wafuna awulalela nempela ubukamfana Awusho wembi ingane yami. Ulokhu awukazi uyicela imali ukuya emkhosini womhlanga. Yini ndaba? Ma? Ngiyazi sacabanga amanga. Ngithi mina yini ndaba ungakazi uyicela imali ukuya emkhosini womhlanga? Oh hayi ma, ngakuzwe isikhathi ngicela imali yefoni wathi awunayo. So ngavele ngacabanga ukuthi onayo nasuke emhlangeni. Hhayi kanti yona nginayo. Hawu. Kade ngayibeka. Manje uzoya. Manje ngize lapho ngizokubuza eduze mhlampe. Cha. Wena ikhuluma iqiniso. Usayiyona intombi kahle hle noma usayiyona? Ngiyacela mama ngizolibeka nje phela noma ikanye nje vo. Manje pho mina ngingasabi nawo umemulo. Awusokwenzela umemulo mina nabangani bami. Kanjani? Kahle. Bo, ngejwa ngisanda. Nami ngiyakuthanda. Not like sazohlukana or something. Vele futhi le ndlela izohanjwa yimina kuphela. Noma mhlawumbe nami ngabaza lokho. Cha. Hayi boss ngayenza. Ish. Okay. Mekuthi siyayenza ngicela ungithembise into eziwu-2 kuphela. Noma yini mama. Besilalile nami angeke udlala ngami. Oh, angeke. Futhi angeke uzutshele umuntu uzobe imfihlo yethu. Okay, yazidlale nini? Ish, nakho sengixine sisu. Sacela etoilet. Hawu ngokumbuza nje usekhishwa yisisu. Usenikelile ngenkomo yami. Hello? Sinenkinga. Yani manje. Uma ufuna ngimhlangene. Kanjani? Akazi ngithi wena sesiyintombi. Okusho ukuthi uyazi. Ube bengazi bezofuna kanjani thi ngimhlangene. Shit, wengazi ngitshele fana. Bese ngiyaxoshwa. Suka nje efuthi uzofaya fola mina namhlanje. Baby ubona ngenza njani ngisalele mina. Ngizokufonela ekuseni ngo4 ngicheck ukuthi uright yini. Yebo.